Yazi mina ngiyajabula ngikhulele emakhaya eDondoni ngikhuliswa ngugogo. Futhi akukase kwafika lapho ngitshela khona ukuthi ngazi ukudlula ugogo. Noma ngaye esikolweni ugogo angakase walibeka esikolweni kodwa nje bengazi ukuthi into angitshela yona ilungile futhi ngeke ngifake wena. Ugogo na akathi kimi njengoba kuduma izulu valani zonke izibuko ezilandleni. Vele bengivele ngisukume leso sikhathi ngithathe emathawula ngithathe ematshalo ngivale izibuko ezisendlini. Ngingabuzi ukuthi ngangayivali kuzokwenzakalani. Akathi ugogo ngo6 kumele kube sola jardini. Ngo6 ngikhiya amagate angifuni umuntu ongaphandle kwejaridi after 6. Bengazi kahle ukuthi kwashaya u5 kumele ngibe sengiyekhaya. U6 ashaye sengisekhaya kube ngimi okhiya amagate. Makuthiwa nje akudlelwa ebhodweni bengazi ukuthi ugogo lento ayishoyo ilungile noma ngabe lokudla kusele kanganani noma ngabe kuphekwe into emnandi kanganani isele lapha ebhodweni bengazi ukuthi kumele ngikhiphele esitsheni ngidlele esitsheni ngingadleli ebhodweni ngoba ugogo uthize akudlelwa ebhodweni kakhulukazi uma ungumfana. Bengazi ukuthi noma ngingabiza abangani bami sidlalo ugogo waze wavela wathi ningadlala niphushe izitina bazukulu bami nginithanda nonke la ningadlala nenze noma ngayini nidlale noma ngani kodwa ningagubhi imigodi nishiye ivulekile la jardini besingabuza ukuthi yindaba kuzokwenzakalani. Mara manje yazi ukhuza umntwana noma utshela umntwana into elula engafuni ukuthi kuphikiswane kodwa uza kutshela yena ukuthi no. In technology, they didn't tell us that. No, what you're saying cannot be proven scientifically. No, tell me what's gonna happen, Daddy. What's gonna happen? Hey, yo. Yo, labantwana.